Impilo yegazi. Hayibo. Bani lodlala ngezulu lapha? Umajinja. Sebuyile futhi. Hawu. Bese ngiyotshela unini. Bese yamtshela ukuthi awumsabi. Yayizwa leyo. Bafethu, kunento engifuna ukutshela yona. Khuluma phela. UMajinja ubuyile. Ah, another problem. Ukuzwe phika lokho. Nisho ukuthi anizanga le tata idumisa kwezulu. Oh, wemini le tata ngiqeda ukutshela ngayo. Manje sowenze njani? Ayikho phela into esoyenza. Yikho ukuthi silindele noma yini okuzokwenzeka. Umanqola ubala akekho. Ngicabanga ukuthi konke sekushiye ngakubo. Akukho okunye mfethu, yazi ngicabanga ukuthi ngivele ngiyithathe lezi ntambo. Ngizwa ukuthi uma nje nje ubuyile. Wu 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 wu. Wena ntana uqonde ukungitshelani? Kubuye kanjani manje? Abanye bakushilo lokho. Ngizwa ukuthi uyosindisa uKhansani. Yazi ntana yami njani? Ngifuna ungiphuthumele lapha ekhaya futhi ngilandele ifoni yami khona umuntu engifuna ukumfonela njengamanje ngiyaphuthuma isisukile. Niyathanda uzenza isilima uma kukhona uNombuso. Buka-ke nawe. Busanda kuthola ukuthi uNombuso akuyena uma wakho. Kube bengiwumuntu omubi ngabe ngiyakushaya. Ngiyaxolisa Lalusha, cela sihambe siyobheka uNombuso. Akusiyeke kaNombuso okwethu ukuthi xolelane sizwane. Awusho, ubusuzwile ukuthi ubuyile uMajinja. Ubani-ke manje uMajinja? Zomazi. Kodwa leli zulu ebeliduma izolo ebusuku sengilisaba. Sothini ngoba jinja ubuyile ngoba silokhu sinakana nezulu nje. Awungeke ngoma.